Sanibonani bafowethu, uDr Khehlele ezokhuluma namhlanje ke sikhulumeni ke ngalolu daba olithinta izibongo. Nakho ke abantu lapha abadideka khona. Sizoyichaza nje kancane le ndaba sithinta into eyisibongo. Uma uyisibongo ukhule noma ukhulele komalume wangahlawulwa noma kuthiwa usuthenga umuzi obiza kanjani, lo muzi still ubelonga komalume wakho. Uma ukhulele komalume uthema somdala wathola ubaba wakho, ubaba wakho wakumukela ngokuthi akuthengele imoto noma ini. That doesn't mean ukuthi usungowakade ube kababa wakho, kodwa still usasonga komalume because kukhona izinto noma izilwane okufanele ikhiphe. Mangithi izilwane abantu bangacabanga ukuthi kolosho, cha, sisho inkomo noma imbuzi ukuze umntana register esidalweni kahle. Into ekwenza uconnect nezidalo zakho imbuzi. Ibalekile imbuzi ngaso sonke isikhathi ngoba uhamba uyoconnecta nayo nama ancestors wakho emsamo. So manje umuntu mayese discoverile semdala ukuthi mina ngangizalwa kaDube, akufanele vele ahamba ayichuzela abone ukuthi kaDube ba rich ebese yakhona ayichuzela because iyenza izinto zakho zonke zibe upside down. Uthola izinto azalungi ngoba kukhona into ofele kuyilandela. Kufanele wenze kanje na. Makukuthi ukhulele komalume wakho wathola ukuthi kobaba wakho ekaDube kunenkomo okufanele zithathwe ikhishwe kuthengwa isibongo sakho. Uma kuthiwa abazali abasekho but you wish ukuthi uyesibongo sakubuka baba wakho, wena uyayihlawula wena. Kukhona izinto okufanele uzenze and then usuyoyihlawula wena bese kuyiwe empepheni. Kuthiwe njengamanje siyakulobola sikususa komalume wakho sikusa kuboka baba wakho. But if ever ufaile ukwenza lokho, ngeke izinto zakho zezilunge. Ngisho noma usuthatha umakoti, lo wamakoti ungowako malume, akuyena umakoti wakubo kababa wakho. Ngisho enye into abantu abanayiphutha la ila uthola ukuthi sowumdala kodwa akashadanga umama wakho, wena usufuna ukushada. Lutho, qala ushadise umama wakho. Uma umama wakho ebeseshonile, akube nomuntu ommelayo, omela yena just umshado lo omncane ogcinisiko because ngeke ushade wena kube kunomunye emuva engashadile. Kufanele uqale umshadise then bese into zakho ziyalunga. Otherwise lo mshado awubusisekile. Sisazoyichaza lento kabanzi okwamanje asibambelana.